Ngizobalula ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi wena njenganomuntu uzathi wenze umsebenzi phakathi kwegceke lomuzwakini bese kube ukuthi ukubulala kwakhe imbuzi noma inkomo bese kuphenduka icala phakathi komuzi. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ukuthi usanda kusijoyina kule channel ngumlekeleli wakambanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kanti mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isibane sinane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe kankane elakhala lathi ngahamba litheselo sithe lathi ngahamba ngumjabulelo okumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Angiphinde ngikubingelele ngikwamukele ku channel yethu Impunga Yesintu TV. Uma ukuthi umushake kule channel siyabonga ukuthi usubscribe nawe ungaka-subscribe siyacela ukuthi usubscribe ukuze yonke imfanekiso eqoshiwe uzokwazi ukuthi uyithole ngaso leso sikhathi ngenkathi siyifaka. Namuhla ke bafowethu ngeimpunga yesintu ngifisa ukuthinta into ebalulekile kakhulu. Uyazi bafowethu bake bathi abantu labo thola ukuthi abakholelwe entweni zesintu. Bake bathi uma senza imisebenzi okanye sihlaba sisuke sihlukumeza izilwane bake bayibeke kanjalo bathi sisuke sihlukumeza izilwane bese ngizibuza njengempunga yesintu ukuthi awu lo muntu njengeyidla kangaka inyama ehamba ngaso sonke isikhathi ayebhusha le nyama suke ayithenga ebhusha ucabanga ukuthi kanti ingcuba yini ngoba le nyama ekebhusha akuyona yenkomo ezifele kodwa ziyabulawa lezo nkomo. Namuhla ke ngiyimpunga yesintu khonto engifisa ukuthi ngiyibalule. Ngizobalula ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi wena njenganomuntu uzathi wenze umsebenzi phakathi kwegceke lomuzwakini bese kube ukuthi ukubulala kwakhe imbuzi noma inkomo bese kuphenduka icala phakathi komuzi kuphenduka icala kumkhulu womkhulu nasethongweni lakini. Inini lampu ngayesinto uthola ukuthi uzathi mawuhlabe khona isilwane bese kube yicala emndenini yakini kube yicala kumkhulu womkhulu. Uyabona phakathi komuzi uma nizothi nenza inhlambuluko ngizokwenza umfanekiso ngayo inhlambuluko oqala. Uma nizokwenza inhlambuluko phakathi komuzi ningayenzi ngeqiniso bese emva kwaloko nibulala imbuzi nibe nibonile nani ukuthi inhlambuluko yenu bekade nigcina icala nje aniyenzanga ngeqiniso bese kuvele kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi lembuzi eniyibulele kufana nokuthi niyibulalela amahala. Lokho kuba yicala ethongweni ngoba lo mphefumulo wembuzi nisuke niwukhiphela amahala nisuke ningawukhiphanga ngendlela ukuthi ngempela inhlambuluko bekade niyenza ngoba kufanele ukuthi niyenze. Nanoma yinini uma uzothi wenza into emagcekeni akini kodwa wenze into engenasidingo kodwa uthi wenze ithongo likubeka icala ngokuthi ukhiphe lo mphefumulo ngoba umphefumulo wayo leyo mbuzi uthi mawufika kwelamathongo ufika ungawuphethe umyalezo ebukuyona kufanele ukuthi udluliseni. Uzokhumbula ukuthi uma nenza inhlambuluko phakathi komuzi kusuke kufanele ukuthi niqale enkulumeni kuqala nibhodle wonke umuntu abhodle onegqubu kuyena ngaphakathi alikhiphe obambile enhliziyweni yakhe naye aphinda dedele bese kube khona uxolo bese kuthi sekufika esigabeni sokuthi akuhlatshwe imbuzi leyo mbuzi izobe isihambisa sonke lesimo ekade kuyisona la okuwukuthi
Njengoba abantu sebexolelene bagonyuluka bonke abantu, umphefumulo wayimbuzi obusuthatha wonke lo myalezo ususa kwelamathongo, sekufakazwa ngenyongo kuqinisekiswe ngegazi lembuzi elichithekile. Kodwa mangeke kwenziwe konke lokho, ukuyibulala kweni imbuzi ningadlulanga esigabeni senkulumo, esigabeni senhlambuluko ukuthi nihlambuluke nina nonke nabantu bomndeni. Leko kubulala kweni imbuzi kuphenduka icala phakathi komuzi wakini, kuphenduka icala ngokwasethongweni, kuphenduka icala ngokukamkhulu womkhulu. Kukhona abantu othola ukuthi benza imisebenzi phakathi kwamagceke oyise babo. Bathi mabeyenza imisebenzi phakathi kwamagceke oyise babo, uthola ukuthi abayenzi ngendlela ekuyiyona, bayenza ngendlela engafanele ukuthi bayenze ngayo. Ligcine manje ithongo lingakwazi ukuthi likwamukele lokho. Nakhona futhi esimene sinjalo ngokwasethongweni kuphenduka icala ukuthi nizovele nibulale nje imbuzi, nizovele nibulale nje inkomo, kodwa manje niyibulale into engabonakali kahle. Uma bafowethu wenza umsebenzi wesintu, kusuke kufanele ukuthi mawuwenza uqikelele ukuthi wenza ngendlela ithongo kufanele ukuthi ulenzele ngayo. Umsebenzi wenza ngendlela ithongo elizokwazi ukuthi ngempela lento mawuyenza uyenza ngendlela ekuyiyona, indlela yesintu. Ungathathi wena indlela ezinqamlelayo uthi wenzele ithongo, ngoba ukusibulela kwakho leso silwane kuzoba yicala kwelamathongo nakumkhulu womkhulu. Mhlawumbe abantu abangizwa kahle lento engizama ukuyibalula njengempunga yesintu. Kodwa uma ukuthi ninembuzo futhi niyafisa ukuthi lento mhlawumbe siyiqhube okanye siyichaze ngenye indlela enizokwazi ukuthi mhlawumbe nisheshe niyiqonde, nizobhala la kuma comment wethu ukuze sikwazi ukuthi siphinde sibuye futhi sizoyichaza mhlawumbe ke ngendlela enizokwazi ukuthi niyiqonde lento esiyishoko ukuthi kuyenzeka ukuthi wena uyahlaba phakathi komuzi wakini okanye ulungisa inkinga, kanti inkinga oyilungisayo akufanele ukuthi uyilungise ngaleyo ndlela wena othi uyilungisa ngayo. Bese ukuhlaba kwakho leso silwane kube yicala ethongweni nakumkhulu womkhulu. Hayi ukuthi ukuhlaba kuyicala, cha. Kodwa indlela osuke wenze ngayo iyona egcina seyenza ukuthi manje kuvele ukuthi lembuzi bengafanele ukuthi uyibulale, lenkomo bengafanele ukuthi uyihlabe, bese ithongo likuthwesa icala ngokwenza kwakho njalo. Yingakho ngithanga ngezisibonelo senhlambuluko ekuyisona esizokwazi ukuthi sibacacisele abantu okuthi mawenza inhlambuluko kubalekile ukuthi ningayigqobhi, ningayinqamleli, kodwa niyenze ngeqiniso ukuze mase kufike esigabeni sokuthi akuhlatshwe imbuzi, ingahlatshelwa mahala, ingabulawelwa mahala. Asibonge kakhulu bafowethu ukuthi niyibuke lemfanekiso yethu eqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nizitholele incwadi zethu esizilobayo thina njenganempunga yesintu. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks, noma ngabe kuphi siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngeposi zifike kuwena qathatha. Uma futhi ukuthi uyafisa ukucaciseleka ezintweni ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo, ungakwazi ukuthi usithinte thina njenganempunga yesintu. Mawufuna isikhathi nathi uyakwazi futhi ukuthi usithinte, sihlale phansi ufike emahhovisini wethu, sivakasheleke nawe ehhovisi lethu eMphelandaba la kuphelela khona zonke indaba zesintu ezisixakile thina njenganabantu bese siphume nesixazululo. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, ngoba mina ngithi ngoba mina ngithanda bona ngoba mina ngithanda bona